Akakulonde kubusise igama kuphoseni channel iFreaky sicelo zokubalekile nokufanele ukulike nokusubscribe kwi-channel kakhulu ube member ye-channel noma ke ube umuntu onikelayo kwi-channel khona indlela onikela ngayo ukuthi usensele account number noma usenze indlela ongakwazi uyisebenzise elula ngakwena. Namhlanje sibheka la udaba olika Happy Chiaba uthi ukuphupha umnyango uvuleke. Ngicanga la ukukhuluma ngomnyango wendlu ovulekayo upha usithele ngokuhla kakhulu uma umnyango nje uvuleka. Kodwa ke siyacela ukuthi ke inamba yami isenze kuphela kusongo 9 ekseni la 5 ntambama kakhulukazi siyathokoza uma isebenza ngabantu ababalandeli bale channel. Don't take the number and keep it and never come back to the channel. Keep on calling me, I don't like that. So namhlanje sibhekile la uphupha nje number 1 uphupha la umnyango ukupha oluhle uma uvuleka njengoba lusho ukuqaqeka kwezibopho namafindo aboshiwe noma nokukhululeka nokuthi sukuzophuma enkingeni ezikhungethe yabona. Izenzo 5:19 kepha ke ingilosi yenkosi yavula iminyango yetilengo ebusuku yabakhipha. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umnyango ubopha oluhluma uvuleka usuke lusho inhlanhla yomsebenzi umklamo noma ibhizinisi nokuthi sukungasithole ithuba elihle futhi eliyinqayizivele okade ulilangazelela kungekudala. Kwabasekorinte besibili chapter 2:12 kepha mhla ngifike eTroya ukuba ke ngishumayele ivangeli likaKristu ngivulelwe umnyango enkosini. Kanti kwabasekorinte bokuqala chapter 16:8 kepha ke ngiza kuhlala eEfesu ukuze kufike iPentekoste ngokuba ke ngivulelwe umnyango omkhulu wethuba lokusebenza nabamelene nami baningi. 3 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umnyango ubopha oluhluma uvuleka komunye lokho kungasho kuba nenhliziyo enhle futhi emnene yokwamukela abanye abantu. 24 Amahubo 24:7 phakamisani masango izihloko zenu nani minyango yaphakade phakamani kuba inkosi inkazimulo ingene. 4 kungenzeka futhi ubuphela umnyango kuphawu oluhluma uvulekile umnyango. Lokho kungabuye kukhomba ukuthi uzophumelela kunako okuhlelayo nokwenzayo. Isambulo 3:8 ngiyayazi imisebenzi yakho beka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongena kuvalwa umuntu ngokuba ke unamandla amancane kanti ke waligcina izwi lami kawuliphikanga igama lami. 5 yenzeka komunye uthola ukuthi ngesikhathi ephupha umnyango kuphawu olubi kwesisikhathi uma uvulekile osuke lushuthike lokho umuntu akutholayo kuyoba inzuzo kubantu angabazi kunokuba kube ngokwendle yakhe yabo. Uma kungukuthi lo mnyango kade ubheke emgwaqweni futhi uma uvulekile lo mnyango ubheke nje emgwaqweni kusho ukuthi kuloko okuzuzayo kuzozuza nabanye abantu okungenzeka mhlawumbe kufanele bazuze kuloko okuzuzayo agcine sekuzuza kakhulu abantu bokuhamba yabona. Asivale ukuthi number 6 uma kungenzeka uphuphe ukuthi umnyango kuphawu lobusisikhathi uma umnyango uvulekile novuleka ngoba lento ingakhomba ukungabi nesifuba kwakho noma ke kungakhomba ukungavikeleki kwakho noma komndeni wakho yabona. Kungasho ukuthi idalwa azisakwembethe seqhelile kuwe noma uNkulunkulu useqhelile kuwe ngayo ndlela leyo shuthi sekunobungozi obungakwehlela kalula ngenxa yokuqhela isayila kwesidalwa sakho noma ukuqhela kaNkulunkulu kuwe. Siyabonga besibeka la umnyango ovulekile noma umnyango ovulekayo noma umnyango uma uvuliwe. Be blessed.